Wey'ngane wethu ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami nguMsizi aka Inkosi yo-Admin. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucindezela i-subscribe uthola zonke iy'ndaba esiy'phostayo ey'shisayo kule channel yethu. Wey'ngane zawethu sekuputshuka ividiyo ezokushiya ushaqekile yomculi kamaskandi waseNkandla owaziwa ngoSkhenqa. Le video-ke wey'ngane zawethu ibucayi futhi asizokwazi ukuyiveza la ku-YouTube kodwa sizoyiposta lapha ku-Twitter. Soposta-ke i-link lapha kwi-comment section yokuqala. Ngena nje cofoza le link esiyipostile noma ungene lapha ku-Twitter ufike useshe uthi Msizi SA uzothola i-account yethu yaka-Twitter la si-uploade khona lo mculi ekhothi isitho sangasese siyiputshukile le video emahhotela ishaqisa abantu abaningi, ishiya abantu abaningi be-shocked. Uma ukuthi usuyibukile le video noma ukuthi ngena ku-Twitter uyibuke bese ubuya la kwi-comment section ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani umculo wonke kamaskandi ebonakala emahhotela. Ziyindaba lezi eshiya abantu abaningi be-shocked sebeqalile ey'nkundleni zokuxhumana abanye bayakhuluma ngazo. Wey'ngane zakwethu mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ngalolu daba noma ngale video. Isizathu sezokuthi ngasifike ngayifaka le video la ku-YouTube ukuthi amavidiyo abucayi ngaleya ndlela noma-ke alolu hlobo awavumelekile ukuthi uwaposte la ku-YouTube. Kodwa singakhuluma nje ngawo bese umuntu simnika la le video esuke ikhona khona. Bafowethu mina ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Uma usuyibuka i-video akhohlwa phela ukungifollowa lapha ku-Twitter uphinde ugcinezele usubscribe kuyo kule channel yethu ehamba phambili. Mina sengiphuma kanje.